Ngicela ukubingelela lo bingelelayo umengameli wabashelembe odabuka phansi enkandla esigodini saseNgwegweni nokhulele khona esigodini saseNgwegweni kuze kube namhlanje abamaziyo bathi iThwasa leGcokama bathi abanye umfana weanda bathi abanye uMapunapuna bathi abanye inkosi yabanqunu umahamba nqunu ngoba nakhe edacela ifull package kazodwa abantu mama sengingena emoyeni sengikhona ngithi sanibonani. Baphila abantu basenkandla kubongwa ngoma. Hayi baphila mama. Awu siyathokoza manje leli laThwasa leGcokama ngoba ngiyabona kuhlangene izinto eziningi la liqhamuke phi kanjani? Kuleli Thwasa leGcokama mama iqhamuka ngoba ngumfana othi mayigqokile impahla zimfanele agcina igenge ngipha le nickname yokuthi hayi umfana iThwasa leGcokama okuze ukuthi mina ngifanelwa ngisho nayihanda bayazi nje abantu. uMapunapuna ufike nini la eMapunapuna? Ndikuna maskandi mama ngifike ngonyaka 2018 mina ma single track i2 engwenzile enye ngangifishalishe kuye ubhuti umnikezo esihloko sithi ibhasiba bayiphusha kodwa ke kulonyaka bese ngifinyelela nami emandleni ukuthi ngenze i-album yami engeyokuqala engiyikhiphe ngonyaka odlule ngoNovember lesihloko sithi ezibongweni le khona le kudlala khona le ngoma ithi ngisemathandweni. Oh okay sisho njalo isihloko. Hayi isihloko se-album sithi ezibongweni. Oh okay okay angidlule la esihlokweni ngoba mina nginale ngoma yezinqe zebhosi hawona izinqe zebhosi yabo asidlule. Okay mfowethu sitshele ke ngifuna nje ungitshela ukuthi kuhambe kanjani ke kule album yakho ngithemba ukuthi bekuyona album yokuqala ngeza ukuthi abantu ke bayithandile nawo le ngoma ethi ke ngisemathandweni bayemukela kahle ngokwakho kuhambe kanjani? Cha mina mama ngokwami ngibona kuhamba kahle kakhulu nakho namhlanje iThwasa leGcokama khomba ukuthi liyaphuma emavukaneni ngenxa yale ngoma ithi ngisemathandweni nakho interview namhlanje ngize ngayithola emsakazweni okukade kuyisifiso sami ukuthi nami ngizwakale emoyeni emsakazweni omkhulu ngelinye ilanga. Sihloko se-album kaGadla sa-2021 sithini? Gadla lo anqumana.
ugadla ngimayo. Yes. Ayichama mangifuna ngikho shokiso. uMapunapuna ebesigiya naye last week. Last week nomdumazi. Besigiya nomdumazi. Yeah. Ubani olazibonga ethi ugudla umdlalisi wengane kanti ugudla unini? Ukhuzani mama. Okay. Kulungile mfowethu uyitholele 1. Yini yona letholile? Oh ibabhida. Hey, akusimile naye osuke biza lembuzo bawe. Okay. Umcimbi ugcwalisa amabhida wenzeke kayi1 utholile leyo umuntu wenze unama-album awu4. Isihloko se-album kaGadla sithi Inkosi yeyinkomo. Last week besigiya noGadla. Yebo mama. Umqhumeni ke umdlalisi wengane kanti ugudla unini. Njalo wethu. Senkosi nayibonga zeqhawe lami phela. Kunjalo wethu. Kulungile mfowethu asivalelise ke sisho le ngoba leyo sicelile ukuthi sidlalele yona ke namhlanje. Mama cha namhlanje bengicela ungikhiphe ngawo ushimo la ngakithi lo umuntu yenziwa. Njengomuthi ngithandana nezini.